Inhlangano eyimele yomphakathi indonsa yesizwe think tank isiqhamuke nesiphakamiso sokuthi isilo uMisuzulu kaZwelithini kuzofanele siyibambele mathupha njengosihlalo webhodi leNgonyama Trust njengoba kubonakala sengathi nje kufufusa umdonsiswano ngesikhundla. Ijaji uJerome Ngwenya osekuphele iminyaka engaphezulu kwama-20 engamele isikhundla akahambisani nesinqumo sesilo sokumehlisa esikhundleni ukuze kuqokwe inkosi yasemazimeleni uThanduyise Mzimela. Njengamanje ke mbukeli sesixhumana nomsunguli wendonsa yesizwe uSolwazi Musa Xulu esobheka naye kafushane lolu daba. Xabhashi siyakwamukela endabeni zakusihlwa. Sibonga kakhulu Solwazi ngokuthi ube nathi namhlanje ekusihlwa. Siyabonga kakhulu dadewethu nababukeli bakho. Saniqhamuke nesiphakamiso sokuthi isilo kuzofanele ukuthi siyibambele mathupha njengosihlalo weNgonyama Trust. Kungani nikholela ukuthi lokho kungaba isixazululo esingcono? Dadewethu akuyona nje inkolelo vese umthetho weNgonyama Act uthi usihlalo weNgonyama Trust isilo samabandla onke. Kodwa uyabusa usinikeza isilo option ukuthi masibona ukuthi mhlawumbe sikho available singaqoka noma ubani omunye abe iproxy kusho ukuthi amele sona abe usihlalo omele isilo. Manje inkinga ekhona la ukuthi ngesikhathi kungakanawa kanje uba uJaji Ngwenya waqoka wanikeza icontract permanent. Ngakho ke enye izinto ezenza ngibona sengathi kuzoba likhulu kumkhipha yikho ukuthi kufanele ube nezizathu uma uzokhipha umuntu osuke engene esikhundleni saba permanent akufani nomuntu wama terms awo 5 years. Kodwa ke futhi isolution yokuthi isilo siyibambele bese amandla esilo asekutheni sihlale esihlalweni. Ingonyama Trust yengamele umhlaba osemakhaya wamakhosi angapheka 300 lapha kwaZulu Natal. Uma Ingonyama izoba sesihlalweni thathe indawo yayo vese njengoba kulandisa umthetho usigaba 3A lapho kuba khona sekwazi ukuthi Ingonyama icontrol amakhosi isebenza namakhosi ise lento ekade yisho ngesikhathi yenza istate ivula ishamthetho kwaZulu Natal sokuthi ifuna ubona i-rural development ezentuthuko emakhaya ibambele yona mathupha izenzele yona so that kungabi ukuthi mangabe kungasenzeki bese kuba nenkinga ukuthi kukhuphe nenkomba njengoba kukhona inkomba nekhona manje nje. Yebo Solwazi, lolu daba leNgonyama Trust sekunekwesabela ke ukuthi kungenzeka ukuthi likhanda uqhekeko phakathi kwesilo uqobo kanye noNdunankulu kaZulu inkosi uMangosuthi Buthelezi uShenge. Kukangakanani ke noma okufanele kwenziwe abaholi bobabili kuze kusingathwe lolu daba ngokucophelela? Kuthe thina bendonsa isizwe masibona ukuthi bakhipha ama statements angafani ngakulolu hlangothi esinye statement ngakulolu hlangothi esinye statement azikhuluma indawo sayisihlaba ikhwelo sibeka phansi kakhulu sithi siyacela labaholi phansi bahlanganisa amakhanda baqhamuke nesixazululo salokho ngoba masikhumbula kakhulu umuntu onaphena ngene usebenza kakhulu ukuthi isilo sibe sesihlalweni kwathi makudlula umhla 29 kwasekuthiwa sengena ku phase 2 phase 2 yikho ukuthi kwenza ukuthi isilo sikwazi ukusebenza ngendlela eyiso. Ngakho kubaleka kakhulu ukuthi isilo nomntwana bahlale phansi balungise ebese kodwa futhi sicela ukuthi no provincial government especially premier ngoba umthetho lesikhuluma uyamthinta no minister uThokotidiza umthetho lesikhuluma ngayo uyamthinta nabo kube khona ukuhlangana nokubonisana ukuthi what is the way forward. Ngingasho nje umsakazo ukuthi la kunane sandla semfene ngoba kunokukhuluma ukuthi mhlawumbe khona somabhizinisi abagqugquzela izinto zokuthi kube unstable kuIngonyama Trust ngoba la emhlabeni okaZulu ngaphansi kugcwele ama minerals amaningi kakhulu. Kwele lokho kakhulu lokho akubona futhi abala kwaZulu Natal. Ngakho ke manje Ingonyama izoyibambela yona izokwazi ukuthi yonke into ila esandleni sayo phambi kwayo.